abantu bawuthabatha lolu hambo ngivumele. Ngikubhica ngebithume nenkosana uhambe ngezinyawo zenhluzelakazi. Uyombona ngesiphundu noma eflathele. Awakhe amakha uyowahogela ungenakumbona. Ezakhe izigi uyozizwa engakaveli. Njengomduze phakathi kwameva uyakuba njalo othandiweyo wakho. Kuye uyakuzibona ubona ukusuka nokuhlala izenzo zakhe ziyabuka zindaba emnandi iphupho langomuso. Uyombona phakathi kwezigidi mntanami musukujaha fundo uyosebenza. Sanibona. Igama lami uxolile wakamkhize indoni yasembo uMamkhize ukhabazela kaMavovo. Mina ke ngikhanye emasisweni angikhanye amasi esiswini. Alright. Noma themba ushawe uba ngiphazanyiswa umsindo kuyaxokozela. Uma nginalelisisa bayaxabana umsindo wesicapha siyavuleka siyavaleka siyabhakazeka. Ngimbone ephuma mina ngangena. Emndeneni kwami ke ngihlangatshezwe imvula yezinyembezi. Ngifise ukumbuza ukuthi ukhala nje kwenze njani. Kanti yena wonani? Uhlupheka kangaka nje yena wenzani? Kungani? Kodwa ke bengina kumbuza angani indaba yaqala msukwana endlela kuwo lo muzi umamezala. Ngibese ngikhumbula mhlazana engizekela namke ngalalela ngalalentisisa. Bantu bami kungenxa yenu ngisabekezele la. Phela wasekuqaleni ngangafune kwendela la. Yize ngangikhulisa kanzima odadewenu nabafowenu sebende iphimbo lokungiphendula. Untanga wabo bayangenza. Yize kwakunzima mina nganteta nani ngawa ngivuka. Angani kimi babefuna ukuthumela kepha ke ngomdali bengenakuphumelela. Uyihlo kwalahleke khona inkosi impela ngekufunga. Nina ke yena impilo babefuna ukuqeda kepha ke uSomandla wandivikela angani ngomkhuleko mina ngiyamlwela. Ngabe sengibuza ke mama kuyoze kubeni nobekezela. Wathi kimi mntana uSomandla kayiphasise yokuhlukanisa. Ngakho ke amandla kunawo nale okuyidlulisa. Konke kuzolunga lalela ngiphazanyiswe umsindo kuyaxokozela. Umsindo wesicapha siyavuleka siyavaleka siyabhakazeka. Uthe ephuma mina ngangena. Ekungeneni kwami ke ngihlangatshezwe imvula yezinyembezi. Kwayipophoma nakimi sezehla. Ngifise ngathi ngamanga. Ngimculele uthula sana umama uzobuya kuzolunga. Angani izolo lokhu bexoxela ngonina wakhe abemcabanga. Kulesi sithuku uyamkhumbula ukuba usephila ubengajabula ukuba seduze kwakhe uyafisa. Emehlweni akhe usisi bengibona ebona kungekho lomthwalo ozokuthwalisa. Ngithe ngiphazanyiswe umsindo. Ngimizwe ngixabana yimi lowo ngimxoxela. Umsindo wesicapha siyavuleka siyabhaleka siyabhakazeka. Uthe ephuma mina ngangena. Obekumele libanjwe uye iqhaza mina ngizolibamba angani yena uyahluleka. Eyakhe indawo mina ngizoyithatha mama ngingendoda ngiyathembisa. I am power and strength itself. I rule the world. Is at the palm of my hand I make it go round.
I carry its troubles on my shoulders like a bag of feathers. I am life in its origin. My strength surpasses all, though I am made not to realize it. See, I walk upright. My footsteps embroid dignity wherever I set foot. My womb is a producer of masterpieces of prosperity. See, clothed with love, care, and peace. I am the master. My ruling is faith. See, my ways are just, but it's people. No, it's situations. See, people and situations changed me. They made me bitter and planted hatred in my heart, but I fought to remain. I remained. I remained when I was beaten up. I remained even when I was abused in so many ways. I remained. I remained when they called me names. I remained. Even when jealousy tried to bring me down, I remained. I remained when they looked down on me. I fought. So I remained. See, I have superpowers, the perfect touch. I am more than humanity itself. Therefore, I remained. I remain. I will still remain who I am. The definition of beauty, the origin of creation. See, I am a cornucopia, a symbol of prosperity. Ubuntu runs through my veins. I am an African woman. I am an African. I